Mina igama lami Mqapheli ngwakaNdlovu, ngihlala e-Alexandra, ngibhalela ikhumbula ekhaya ngoba ngifuna ubaba wami. Igama likababa wami uMzweni wakaNdlovu ukwemsinga. Ukuthi sahlukana njani I don't know because angikaze ngihlangane naye. Umama before azoshona wangishiya nesithombe sakhe. Mina ngikhuliswe ugogo because umama usuke nami la Jozi wayengibeka kugogo eMpumalanga. Ngifundisa ugogo isikolo from primary to high school. Ngifike la eJozi futhi ngo-98 sengizoyenza u-grade 10. Uma ngifika la ngithole umama sahlala ne-stepfather of which impilo-ke iqale yabanzima-ke kakhulu ngidlule ekuqaleni ngoba i-stepfather bekumuntu bengangifuni, ahlala ngitshela amagama ukuthi waye baba mangilahla ngiyabheda enhlekela sayo baba mangangifuni. Lento le yangi-affecta because ingiluzise i-self esteem. Gcine sengizibona njengomuntu ostupid or umuntu ongafuneki emhlabeni or ungathi manje ngize emhlabeni by mistake. Yabo, because benginabangani bahlale banabazali babo baba babo bathola uthando, comfort and all that, and mina bengihlale nginabo and then like ngihalela izinto abazitholaka, izinto abazikhulumaka about good things abazikhuluma ngabazali babo, and mina angikutholanga lokho. Into engizikhuthaza ngayo uma ngiphatheke kabi ngiyabhala, is either ngibhala ingoma or I write a script. I-pen and paper is my expression, ila ngikhona ukuzi-expressa khona. Ukudlala lo mkenenezo ngikhumbula itayima lami, balazi kasi bathi brabhisa, aphethe character nje bahlale bambisa, inithi dayiding ibhadi ihlala ipholishwa, kuhleva yakudala njalo i-change amasudu. Ngibhilivele ukuthi uma umuntu kumele uzazi, yabona umuntu akaveli esihlahleni, yabo. Umuntu uphuma from somewhere, umuntu kumele abe ne-sense of belonging. So uma umuntu wesilisa ungazi ubaba wakho nawe futhi ugcina so unabantwana, and then kusasa mabakubuza nabo bafuna ukuzazi ukuthi babuyaphi, uthole ukuthi nawe awuzazi ukuthi ubuya kuphi, and then lento le igcina sekuyi-chain of problems because iqale ngawe and then seyiyaqhubeka. Ekulo hambe engizolihamba ngifisa ukuthi ngathi ngingahamba kahle ngimthole ubaba wami, and then ngifisa ngisasinama-question engifuna ukumbuza wona ukuthi what happened ukuze ngize ngibe na-32 years kanje ngingamazi. Uhambo lwethu lisuke eAlexander eGoli silibhekise eMsinga kwaZulu Natal ukuyofuna ubaba kaMqapheli. Simfisela konke okuhle kulolu hambo. Gogo. Sanibona. Hawu. Yebo, mfana. Bengihambe ngifona lama. Ufuna bamntana? Ngifuna ubaba uMzweni Ndlovu. Owakhe mntana? Yebo. Wena ngicela ubaba wakho mntana
indlovu yesola belusi. Indlovu ezekhaya. Hawu mntanami. Umzwane wakwethu. Siyalemana. Hawu. Auntie. Uthi auntie kimi. Yeah. Hawu. Mntanami. Cishe safa sigula. Sikakubonile. Ayisho. Yebo auntie. Webabu malu. Malu. Ngoba bakho ke mina mfana. Okay. Umzweni umfowethu. Ubaba kaMzweni nobaba bayelamana. Okay. Yebo. Mina ngubaba wakho ke mina omncane emndenini. Yebo mfana. Angijabulele ukwazi baba omncane. Yebo mfana. Ngicela ndodana ke sihambe ke siyo xoxa ke nawe lapha. Okay. Ngisibuza nje kahle konke. Alright. Ulandeleke. Yeah. Ngijabule ukuthi egcineni ngizanafika. Into engifuna ukuyazi nje ukuthi yena baba ngabe usekhona ne. Ndodana ubaba akasekho. Akasekho baba. Umfowethu ukhulile. Hayi. uNkulunkulu ke wamthatha. Nathi ngake sivimbeke uma uNkulunkulu emthatha. uNkulunkulu lo. Ngizocela nje mntwana ungaphazama emoyeni wakho. Ngicela ukwemukele. Njengoba nathi kwathi makwenzeka sakwemukela. Ukuba umfundisi esishiyile. Yeah. Saqhubeka nempilo. So baba uba wendlule nini? Phela njengasabantu esingafundanga mina esingaziqophi izinto phansi kodwa ke mhlambe abanye ngoba siwumndeni omningi uzokuthola lokho ukuthi udlule nini kona sekunesikhathi. Hayi sekisikhathi. Sekuyisikhathi. So ubaba beka kanitshela mhlawumbe ukuthi unengane eGoli. Cha mntwana hayi sithola ukujabula nje mase kuthola hayi. Yeah. Asazi lutho asaziphunga impela nje. Yeah. Ngoba nomkakhe ukhona nje le ekhaya hayi. Bengazi lutho. Yeah. Yeah. No mina umama owakangozwa ubuya eMpumalanga uMswati. So mama makangitshela ukuthi bahlangane eKhilani eJosa. eKhilani. Bekasebenza njengecleaner ubaba uMayeshi Story. Yeah. Naye kumama sekandlula 2003. Yeah. Izinto man aziqondi abantu abadala. Asiqondi. Ngumuntu osebenza kanzima uzimisela empilweni. If ever bekumele ngithole imiphumela yalezi zinto engizenzayo bekumele ungabe kudala so ngiyasho nje ukuthi bekunenye inhlanhla eshodayo. So ngokukhula ke nangokuba indoda ngicine sengihamba kubantu bangitshela ukuthi no uma ungathola isuku lwakini izinto zizoba ngcono yabo. Ngoba nje bekunzima ngifuna ukutshela manje. Kunzima bekunzima. Ngizenginabantwana ababili babafana. Yabona ukuthi nabo mangazazi imvelaphi yami nabo ukuthi bazosokola empilweni. So ke ngithemba ukuthi from now on mhlambe indlela zizovuleka. Noma ke sengithola ukuthi ubaba sekashiya. Kubhlungu lokho. Yeah. Kubhlungu kakhulu ngoba futhi nje uthi uma uvela bengisitshela ukuthi uye ngoba lesa sithombe ngasithumela ikhumbule ekhaya ufana naye. Yeah. Nkosi yami. Ufana naye. Mfana wami njengoba ngithe khululeka manje. Yebo. Usekhaya manje mawula. Yeah. Njengoba nombuzo wakho lo uke wawubuza ukuthi besazini. Yeah. Besingavamisile ukuthi uma umuntu eqoniwe ngale kube into ayithumele emakhaya.
bebezizwela nje abasemakhaya abantu ukuthi hawu bani khona intombazana ahlala nayo eGoli. Bekuyimfihlo kuqala thina abantu bala mawuqonywe ngalena. Kodwa igenge abafoneni nabo lapha eGoli bebazi yonke into yabo. Njengoba ngisho ukuthi nawe kwawena njengoba nje kade ubuza u-anti wakho ethi cha ubengazi uzobathola abaziyo bese uyakhululeka ubone ukuthi cha ikhaya impela ukulona. Eish, abamncane. Ngiyabonga. Awu ya. Ngoba mina uma ngitshela igama likaMqapheli ngaliphiwa uye baba. Unika Uma ngitshela umfowethu. yebo. So ke wangitshela ukuthi I know ubaba kwethu uMqapheli, so Nkosi yami. noma ngabe phambili somfone ngalo lelo gama le. Yebo. Yabona. So uma ngathi ngibuze nje abantu abadala ubaba yena bekumuntu onjani nje? Hayi. Bewuhaya into noteku. Ekhuluma namancoke ehaza. Okay. Hayi ubekhululekile mfana wami babwabo. Ebakhonzile abantwana. Izingane. Edlalisa izingane kube kuyajahwana nje manje nezingane. Bebathanda izingane mntana. Umama uye wangitshela ukuthi bekanamalimi because ngazi-ke. Wena amalimi mntana babwakho. Wena amalimi impela wekhuluma egaxela nami futhi njalo. Ngabe umama akekho umuntu onamalimi yimi kuphela yena futhi wangitshela ukuthi ngifuna sinamalimi thina naye impela. Okay. Siyangingiza. Hayi nami impela nje. Mntana. Kunamasizini wakhona. Yebo. Okay. Hawu. Wemadoda. Baze unhloboni makunje lekhaya. So unabo abanye abantwana ubaba ngaphandle kwami? Khona amadodakazi akhe, intombazane zakhe. Zongaki? Nomfana wakhe oyedwa washona. No. Kusele nje. Ube nofonje. Baba. Kwabafana ababili kuyintombi embili. Bakhona ke laba abathathu. Abathathu. Wakusele insizwe yodwa nini? Senisizwe yodwa. Okay. Bakhona bona la ekhaya? Bakhona khona la ekhaya. Okay. Yebo. I know. Angajabulele baba. Awu uzobabona odadewenu manje ke mfana nami ngisobiza ke umfweni ubusana. Okay. Yebo. All right. Yeah. Ngiyabonga. Baningi abantu bakithi. All right. Ozohlala la mfana. Hlala. Hayi ngizonishiya ke madodana ngixoxe. All right. Ngixoxe nobabili. All right, siyabonga. Yebo. Shoba. Nginjani futhi? Shapho njani? Isikhona. Yeah. Mfethu Mqapheli. Sorry. Mqapheli. Umqapheli. Okay. Mina ngubusana. Ngiyajabula ke mfethu ukuthi nginabafethu nami esayidini la kababa. Noma ke ubaba omncane angitshelile ukuthi omdala sekandlula. Yabo. Yeah. Kodwa hayi nawe izilungu sasekhona mfethu. Okay. Yeah, ngijabula kakhulu mfowami. Right mfethu ngiyabonga. Ukuthi ngikuzwe ukuthi uyigazi lami. Yebo. Umfowethu. Njengoba ubeka kanjalo. Ngiyakwemukela ekhaya lika baba. Shapho. Angazi ukuthi ngizothini kodwa ukubona kwami namhlanje ngiyazi ukuthi umfowethu nginomfowethu sengisela ngedwa ngiyakwemukela ekhaya. Yabonga mfethu. Ngiyabonga. Mfethu. So ubaba yena ingcatshele kuphi nendawo? Ubaba ungicatshele khona la singahamba njengamanje ngiyokubonisa ubaba lele khona.
ngizizwa ngijabulile kakhulu ukubona indodana kaMfowethu uMzweni. Noma ke umntwana kaMfowethu esefika uMfowethu esasishiya, kodwa ke uzokhululeka njengoba ikhala kayise likhulu kunabafowabo nodadewabo la. Ngicela ukuthi naye umoya wakhe awehlise ekubeni ubaba wakhe akasekho. Ikhali lelifuthumele, angiboni ukuthi khona inkinga azoba nayo. Umfowethu naye le khona ujabule kakhulu ebona indodana yakhe ingene ekhaya. Ujabule kakhulu, uyagqiya lapho le khona. Sengiyazi namhlanje ngithola umfowethu, sengathi noma ngakuthiwa ngiyahlangana, ngiyazi ukuthi ngihlangana negazi lami la kwethu. Ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngithole lapho le khona, ngifike lapho la ekhona, sikwazi ukuhlangana njengefamily sibonane. Engicabanga ukuthi wonke nomndeni wami wonke ukuthakasele konke ukuba khona kwakhe uMqapheli ekhaya. Avulela uMqapheli lo uzalo ubaba, Mweli uMqapheli lo uzalo ubaba. So ngicela ukuthi nimamukeleni ngayo yonke indlela nimemukela ngayo. Sisi. Ngiyasizivule. Sisimoyile. Owakwethu wena. Ngangazi ukuthi uyovuka ubuza. Uvukile ubuza namhlanje. Ngiyabonga wemfowethu, ngiyabonga weMqapheli owakwethu wena. Yeah. Ithina abakwethu. Mama. Ngafa mntanami, ngafa ngasakubonile. Uzanga. Ngicela Mqapheli uchache namhlanje ngoba ubaba wakho usekulethile ekhaya. Yeah. Zonke inkinga kade unazo ubonakala mntanami ukuthi ungenile ekhaya, ngikwemukele ngenhliziyo yami yonke ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyabonga mama. Yezwa mntwana. Ngiyabonga mama. Leyo izinto sambe ngakhona. I'm satisfied, ngijabulile, nginelisekile futhi because ngithole kithi. This is my real family. Noma ngabe ubaba angasekho, yes kubhlungu lokho, kusazothatha isikhathi ukuthi kuphole, kodwa ke ngijajuliswa ukuthi ifamily sasekhona and ngisasenobaba omncane, and that's a male figure, umuntu wesilisa. So ngithemba ukuthi whatever ebengiyidinga kubaba in terms of my sense of belonging, nakubaba omncane wami ngizoyithola futhi. Hey, listen. Hey, my daddy was a legend.